Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthele izithelo ezinhle umkhankaso wamaphoyisa okuthungatha izibhamu ezingekho emthethweni emva kokushaqwa kwezibhamu ezine kanye nezinhlamvu ezingu109 kubalisa ababili bakwa V eMlazi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Uthele izithelo ezinhle umkhankaso obuphunywa amaphoyisa wokuthungatha izibhamu ezingekho emthethweni emva kokushaqa abalisa ababili abatholakala nezibhamu ezine kanye nezinhlamvu ezingu109. Amaphoyisa abambe labalisa abakwa V eMlazi ngesikhathi kuseshwa imoto abebehamba ngayo kwabe sekutholakala zona lezi bhamu kanye nenqwaba yezinhlamvu. Konke lokhu kube sekushaqwa ngamaphoyisa okubalwa nemonto, kanti ke uphenyo lusaqhubeka. Kube ukuthi abalisa abazovela kusasa enkantolo yemantshi eMlazi. Abantu basijabulele kakhulu lesigameko samaphoyisa sokulikisana nobugebengu, bathi ke sengathi angaqhubeka njalo nokwenza umsebenzi omuhle. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi ukuphala kweni khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.